Funda ngani yami. Ngiqinisile ngithi kini. Ngiqinisile uthini uNkulunkulu kithi namhlanje funda. Noma ikuphi eniyakubopha emhlabeni. Noma ikuphi eniyakubopha emhlabeni funda ngani. Kuyobe kuboshiwe ezulwini. Kuyobe kuboshiwe futhi nasezulwini. Lithi iBhayibheli ke kuboshwa emhlabeni bese kuboshwa nakuphi bazalwane. Kukhona abantu ekuqalela emvuselelo izinto zabo iboshiwe. Kukhona abantu ekuqalela emvulelelo izinto zabo zivaliwe. Kukhona abantu abaqala bezalana begula. Nangu uNkulunkulu esinikeza insurance athi ngiqinisile ngithi kini eniyakubopha emhlabeni nasezulwini kuyobe kuboshiwe. Eniyakwenza njani bazalwane? Enikubopha kuphi? Nasezulwini kwenze njani? Funda ngani yami. Nanoma ikuphi eniyakukhulula emhlabeni. Kuyobe kukhululiwe ezulwini. Bazalwane, kusho ukuthi kuboshwa kuphi? Bese kuboshwa nakuphi? Kukhululwa kuphi? Bese kukhululwa nakuphi? Abazalwane sizokhulula izinto eziboshwe emhlabeni thina. Ngoba izinto kanti kahle akudingi ukuthi